ngahamba ke ngicela ukuchaza ngiqede ngahamba ke ngaye enyangeni mangifika ke inyanga ngayitshela ukuthi anginabo abantwana emshadweni wami. Inyanga ke yathi ke kuze ngizothola abantwana kumele ngilale naye kuqala. Yebo. Hello. Wena walala nenyanga? Yebo mina ngalala nenyanga. Iyayenzela ukuthi ngikhone mina ukuthola abantwana. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihle noLongstar. Namhlanje vashilo udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumnyeni wakhe. Sabo njani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukele emakhaya. Ngiqhamuka eNtuzuma. Uqhamuka eNtuzuma. Okay. Manje ngiyezwa lana uthi kena unodaba okukhulu ufuna ukudalula kumnyeni wakho. Before siye kudaba seneminyaka ngake nishadile. Sinomnyeni wami sishadile sina 10 years. Nina 10 years. Umuntu onjani umnyeni? Umnyeni wami umuntu oright, unothando, uyanginakekela ngayo yonke into engiyidingayo. Umnyeni nje onekhe ngasho kanjalo. So kwenzeka kanjani ukuthi ube nemfihlo ozoyidalula kumuntu omchaza kanje? Into enza ukuthi ngize la ku Black Life ukuthi mina nomnyeni wami besingabathola abantwana. Okay. So singabathola abantwana ke. Ngaze ngadecide mina ukuthi ke ngihambe ngikumuntu oyinyanga like ngahamba ngakuye ngayobheka ukuthi ngabe yini indaba. Because bese sinesikhathi eside sishadile kodwa abantwana singabathola. Okay. Ngihambe ke ngoba before uye enyangeni waya kodwa kodokotela. Kodokotela bese ngiqalile kubo. Nabo bangakwazi ukusiza. Bangakhona ukuthi bengisize because nginalokuthi inkinga kumina vele engabathola abantwana. Okay. Ayike sihambe ngekunyanga thizeni leyo ngifike ngichazela udaba lami ukuthi sinenkinga kanje but ngicabanga ukuthi inkinga ekumina ngifuna iyenze ukuthi ngikhona ukuthola abantwana nami ngiphile ngibe happy emshadweni wami ngoba phela manje umshado uthule umnandi kodwa sekusele ingane sengaziphuma umyeni wami hambe uyozalisa ngaphandle ngikhona mina. Ayi nangempela ke inyanga ifika ithi ingisize ke inyanga ngisho ukuthi lenyanga uyisobawe umuntu omaziyo noma umrefer. Ngayilayela umunye umngane wami nje wathi yenza kanje khona umuntu engimaziyo kanje endaweni ethile ngicabanga ukuthi uzokusiza cause nami ngezwe ukuthi uyasizana. Ngathi angisena ndaba as long nje ngizothola umntwana as long ngizosizakala angisena ndaba kwamali engikhiphayo ukuthi imali engakanani as long nje ngizothola ingane nami ngijabule nomyeni wami. Hayi ke engilayele ukuthi ukuphi lo muntu ngihambe ngikuyena ngithole inamba yakhe kanjalo ethi haya ngiboza. Ngifike ke efike ubaba lo engichazele ethi hayi mina ngizokusiza mama inkinga yakho ngiyakwazi ukungabi namntwana emshadweni ukuthi kunjani. Hayi ke ngimchazele istory sami ukuthi hayi inkinga nomnyana wami kanje sesishadile so isikhathi eside and sengasaba nami. Ethi hayi okay. Ethi into ezokwenzeka ke ukuthi mina ngilale nawe. Mangilala nawe kuze lento engizoyifaka la kumina mayifika kuwena izokwenza kushuthi isinya ngazi sibe njani. So yayingekho enye indlela mhlawumbe athatha uchatha ayifake lento kwena. Ngitshela ukuthi I'm sure noma ayikhona kodwa kwamina ngangasenendaba nokuthi kuyini ezongisiza yini right yini engekho right. Ngase nginendaba nokuthi makwenzeke lento engiyifunayo. Okay. Ngangase nganandaba ukuthi elale na uzolala nami or kanjani. So ulala nawe ayikho protection lala nje. Ayikho protection ayikho. Wathi angeke phela kuze umuntu wakho usebenze uphume kuyena ungene kumina kuze mangifika ngihlangana nobaba wakwami nakimconnect lento kube right. So ufike walala naye and then uphinde hambe uconnect nobaba wakho. Ngafike ke ngalala naye usayilenza ucansi lolo esenzile lento zakhe lezi akayifakayo ke. Bufila kanjani did you enjoy it? Like ayikho into enjoy umuntu ongamthandi. Awumthandi lo muntu uyazi ukuthi wenzelana ngithi egcineni kusuku mhlawumbe nalokuthi hayi ngifuna ukuthi
as long sisakele Nkosi yami. No, ngiya-understand. Hayi ke eloku silale ke kube nje hayi ke kuze kufele isikhathi ukuthi uyaqeda ke. Hayi ke bese ke ethi hayi ke soku right enginike kwemithinyana ke ukuthi ke ayi uzoyibheka ke nawe uzodameda la uzophalaza uzoqhuma just ukuthi kungene ngaphakathi ukhona le into ukuthi connect nawe negazi zonke lezi engikunika zona. Athi mina ke hayi ke ngiyabonga baba wami as long uzosizakala. Noma ke wangimbe eqolo ke imali yakhe ke kodwa ngasini indaba. Ngayi ke ngafika ke endlini ke nempela nangempela ngayisebenzisa imithi yakhe yonke ngaheha ubaba kwami ke njeke njwayelo kumoha umuntu wakho ukuthi kuzwe embhedeni. Ha usafike ke senza inkonzo ke kwaba mnandi kwaba nje kuyangabe bikho futhi inkingi. Awu kuthe kuqhubha nje iviki phela nginalokuthi ngijaha ukucheck manje ukuthi ngithenga pregnant test emaningi ngiyacheck ngijahile ukuthi ngazi ukuthi okay lapho yamazisa ubaba ukuthi ikhonto elindile angimazisi kufanele kube surprise angithena kazi sesitshelile vele emshadweni ukuthi okay shuthi ingane kulukhuni kodwa uNkulunkulu wazi ukuthi okay uNkulunkulu if esesiphili isikhathi ukuthi sithole ingane uyobe usiphile nje masingakafiki futhi asikafiki sinalokho nobaba kwami uthembele kuloko kanti mina sengimhambele phambili akazi yena okay hayi ke ifike inkonzo ke kube mnandi kube nje qhube kusuku hamba amaviki okay now 2 isiyaphela thatha pregnancy test ngihambe ngiyo test eCameroon ngale baba ayi ngibona ukuthi okay ube khona umuqa bese kuba khona lo ongaqami yabo khona lo ongaqami nje ngithi mina hey yabo ngibe nakho lokho ukuthi mhlawumbe into yala baba yangisebenzela yabo bese ngithi ke ngifonela ubaba ngimtshela ukuthi hayi yazi baba ngingasho ukuthi nginokujabula kodwa futhi ngithi angabi nayisho ngoba angakazi kahle ngithi ngibona la mangichecka la kuyi pregnant test le omunye umuqa awuqama omunye uqamile kodwa lo omunye awuqamile ethi baba awukulinde kuphela inyanga mhlambe kuzoba nomehluko ayi ngilindeke iphela inyanga mayiphela inyanga ngiphinde ngichecke futhi hawu ngipreg hayibo ngijabule ngigqoma indlu yonke ngithi hayibo iyasebenza ngempela lento noma hey kanti manje kulo mzuzu uyayifonela yini inyanga uyabonga ngiyayifonela ke manje phela inyanga sengiyayitshela ukuthi hayibo baba isebenzile iyasebenza lento ngipregnant ngikhulelwe ethi baba hawu siyabonga ke sisi kuhleke ethi nazo ke ethi kufuneka lokho ethi uyabona ukuthi ngangadlali ngithi hayi ngiyabona impela hayi ungisizile umngane ngimfonela umngane ngimtshela ukuthi hayibo mngane mina ngikhulelwe manje hawu lungisa baby shower hayi bonga umngane ke kube mnandi kube nje hayi isiqhubeke nje inyanga like eswini ingane angangazi vele ngibe pregnant ngithi before so angeke ngikwazi ukuguqwa kwengane but abanye mabengichazela bangichazela ukuthi ingane iguqwa ngenye indlela yabo but mina ngizwa enye indlela kodwa futhi ngingabi nandaba ngithi zilongo ngoba ngipregnant like uguqwa khona kwangathi iyahamba like ungathi kuya dry swing uyibo lonto okay kodwa ngiyitshela ukuthi ayi mhlawumbe phela vele ingane ime ngathi igobile vele yabo masibuka lapha ezithombeni kuba ngathi ingane igobile hayi ngiyitshela ukuthi hayi mhlawumbe kodwa makukhambe kuhambe like njengenyoko uyibo lonto kodwa hayi ngiyitshela ukuthi hayi ama scans wona thini ama-scans ayavela like umntwana mawubuka nje umntwana kodwa ukuhamba kwaya ubulili bakhe abuveli into ayifika ingxaki ubulili bakhe babungaveli kuma-scans ukuthi unkahle hlobuni but ke ngangani indaba Nkosi yami ifikile ingane ukuthi sekuyobonakala izalo ngoba phela masubuza kubantu bekutshela ukuthi hayi kuyenzeka vele ubulili bungaveli uqinisile so ke hayi ke kuze kufika isikhathi sokuthi ngiyoteta ngizale mangizala ngizala ingane iyaphila ukuzala kwakhona ekhaya yimbi ingane yami yayimbi Nkosi yami ngifuna ukungasho kodwa ke ngibukele ububi kodwa ngiphinde ngihabe ngithi hayi mhlawumbe ngisipho hayibo before ngifike lapha ekuzaleni baba komphela wajabula ke naye ke ethi hawu siyabonga Nkosi ukuthi nje hey uze usikhumbule nathi naye phela hayibo
sibonge sijabule ke nobaba kwami ke ngifike kusizale keze ngiphelezele ngisho ngiyozala ke Nkosi yami hayi thatha ingane umfana yeah amfana sijabula umfana wethu sandi sibonga boy hawu sijabule ke simasifika mase sibuye ekhaya ingane inje ngabe nankinga ingane into ayifika iqake isesosana kodwa phela vele ingane kenzeka ingalala ebusuku wayibona ingane eyilala ngathini eyilala ebusuku emini sometimes ingane yalala emini sometimes ilale ingalala ebusuku into kanjalo kodwa ikhonza ukulala kakhulu emini so emini nje ongana stress hayi emini ngangana stress hayi ake sekuthiwa kuyahla hayi ingane ngingayitholi ingane ikhale kuba ngathi leyilwane izokhala ayifuni ukulala ngincelise ayifune ingcence angisazi ukuthi ngenzeni because ngaze ngayitshela ukuthi mhlawumbe ibela ayilithandi nginamanga ibela ayilithanda kakhulu yalithanda kakhulu ibele ilo khuzana idemlile ile bhodlela hayi ngalifuni ayithanda ibele hayi ngicela ukuthi ke iyongumunca ke ngiyophela bese ngondile ngimunca nje yona ingimunca nje ingane hayi nginganaki ke phela vele ingane yami Nkosi yami futhi ujabulela ukuthi isize yafika emva kwesikhathi eside kangaka hawu ke ngisuke lapho ngikhula izikhule ke ingane yokukhula sengijwayele vele ukuthi ingane amayilali njalo ayilokhuzani ayilala ebusuku ilala emini hayi ke ngikhule ubaba kuthi ngelinye ilanga ino 5 years manje ayino 5 years ekhulile bathi umfana wethu uno 5 years but ngifuna nginenkinga yokuthi meleke lapha ngitshela ubaba ukuthi kunento engayiqonda enganini kwenzakalana enganeni ingane angiyitholi kahle ingane but ngiyayibona ukuthi I right ngoba emini ingane iba right iba nje ngoba kuke kwenzeke kubaba kwami lo ingene ebusuku yabo sometimes ingene emini mase emsebenzini hayi mangisele nayo ebusuku mangisele nayo ebusuku iyangishintshela nje yabo masihleli nje sibuka iTV ngathi ayithandi kahle ukubuka iTV awuna 5 Nkosi yami angazi ngoba ingane ziyawathanda ama yes ziyathanda ukubuka uPopayi so ayithanda ukubuka iTV fulani ayifuni ngaze ngayitshela ukuthi kushuthi ayi lengane lena hayi kushuthi nje vele iyabhayiza nje ingane ibhayiza ayizwani ingane enjani sebutho noba ingane enjani ngafuni ukubuka iTV ithi ke iyayichopha mina mama ngiyaxhoshwa iyangixhopha mina iTV angifuni hibo ayikuthi ngenye ide okay sengijwayeleke ihleli kanje sifuna ngihleli kanje iyabuka izohlala amaqondana nami kanje yeah ihleli kusofo kanje ya ngoba ngihleli kanjena nje ithi ayikhulumi futhi thola nje yangibuka emehlweni mangiyibuka nami akusiyo manje lengane yayisingi yabona nami ngishaya uvalo ukuthi lengane yayisiyangithusa nje yini ngoba phela ngihlezi nginayo vele izinto zangiyiqondi vele inokuthanda izinto ngokuhlukile yeah ilangane yasiyangithusa ke manje isinani ngoba ithule nje igqolozele ayisho lutho ithule nje ngibona ngathi amadlebe lawa ayashintsha like ngathi abamade hawu yazi ngisho kwasakudlala ithi hayibo boy wena wasuba namadlebe amade kanje vele ingathi yahleka bo kodwa futhi ukuthula kwayo ngathi yacabanga futhi bese ngiphinde futhi ngayinaki ngilibele ukucofa ifoni ngiphinde ngibuye neTV yabo ngithi mina yini uyazelani ithi yona ke angizile yabo ibe serious nje ngithi mina hayibo kahle boy wasuba serious ulambile ethi na ngilambanga ngithi mina yini ethi ayilutho mama ngithule hayi ishintshe ingane ishintshe amehlo Meshintshe amehlo ngithi mina hayi phela amehla kaBoy phela sengibuka isisadle ngoba angazi noma mhlawumbe ungenwa umkhuhlane noma kwenzakalani ngaye yabo mhlawumbe isiyagula ingane ngenzela ukuthi ngisheshe ngazi ukuthi ngiyisa kudokotela ngenza kanjani kuseni noma ngivuka hayi ngisondele kuyona ngithi boy right ithi mama angikho right ngithi yini ithi manje amihlaka ayiseba ngathi agreen ngathi angisawaqondi kahle amihlaka ithi ke ngifuna ukulala
Ngithi mina ufuna ukulala ethi ithi mina lala phela ethi na hayi kodwa manje hayi manje angizili ithi mina okay mntanami hlala ngoba vele nami ngihlile nje abo lolo suku ke lolo ke ngabe ngibone kodwa ukuthi ayikho right bese ukuthi I'm sure yazalala ngabo ngoba mina ngaze ngazumeka bo sofeni because sendlini vele angazi but nje ngoba iTV le kwayayisiciniwe ke iTV ngaphapha manje nami mhlawumbe kwangabo 12 kanje 1 sekumnyama endlini lapho iphi ngoba kumnyama endlini ilela ikhona kodwa ubukhona bayo ayilokhuzani ayilele ukuthi ilela ubuthongo ayilele ilele kodwa ibhekile kanje ihleli ibhekile kuhle kwengane engibukayo kanje yangibuka engathi nje iyacabanga hayibo ngiphaphama hayibo ngithaphu nje bobuthongo phela ngiphethe ubuthongo hayibo boy awulele ithi nje mama akulaleki hayibo yini ndaba ngalaleki ethi angazi ngithi mina wena ukho yazi right bese yithulela ayikuse-ke qhubeke futhi ubusuku lobo ngitshela ukuthi hayi mhlambe I'm sure yazazumeka ngabo 4 sekusa yazumeka ngabo 4 because lapho ngavele ngahlala ngengilale phela ingane yami ngayazi ukuthi inani ngahlala nayo ke yazumeka kwa right ayikhe ekseni sengifonela ubaba wayo ke ngiyamtshela ukuthi hayibo ingane uyafika ke naye uyabuza hayibo unani boy ngiyasho ukuthi hayi uboy akekho right yazi ebusuku nje bengamtholi kahle ukhane iqala ukulala sekubusa ethena ke okay ke ayike manje lento ilokhu iyenzeka kunje sinesikhathi nganani yenzeka maybe songangenyanga so ngoba ubusy ixoxa lento le ngiyenzeka ukuthi into eyenzewe inyanga senginokusola phela ngoba manje mase ngicabanga kahle lokhu iyenzeka lento lokhu iphinda phindeka ulokho enza izinto engayitholi nje kahle ay vele lole phansi nje umbone ethi uyadlala ehuluze hayibo ngithi umuntu ona 5 hayibo ngithi mina hayi umzimba wakho ulula yabo umlilo umzimba wakho unokwenza izitayile ngazathi le izitayile zangingathi unamathambo yabona nje uthanda nokudansa yabona nje ukudansa uyakuthanda manje umzimba wakho ulula nje so manje ngoba sifanele umyeni ufuna ukumbikela udaba lonke ukuthi kahle kahle nengane futhi ayitholakalanga ngendlela ecacile mama manje ngifuna ukumtshela lokho uyinyanga lena kusuke wayifonela isakhona inyanga isakhona kodwa noma ingasekho lapha engangilokhuzane khona uyithole khona kodwa so wakwazama umfonela umtshela ukuthi ngiyazama ukumfonela wathina angiboye ngilethe kuye manje sobe engakayihambisi kuye manje ngithi angiqale confess eqala kumnyeni ukuthi ngitshele bese sihamba sobabili noma kuyobanzi ima ngoba phela angazi wocabanga umnyeni uzoyithatha kanjani lento phela walala nenyanga kwaze waqhamuka ingane angazi yebo khona kuzoba nzima sase angifuni uqamba manga kuzoba nzima and izoba buhlungu izofika buhlungu kuyena kodwa usuready but bengizomchazela ngiready ukumtshela na ukuthi ngichaze ukuthi yini izathu senze ukuthi size sithola ingane ngoba nami ngase ngistress ukuthi angazi ukuthi ngenze njani manje because ngiyabona umshado wethu uzubhidlike ngokuthi anginamntwana sho inzima kakhulu le ngoba uthi ke ingane eshuthi ebusuku yenye into ongenza mhlawumbe uthi isilwane makuthiwa isilwane ngoba buhlungu angifuni ukungasho ngoba vele ngiyinto engicabangayo ukuthi ngenze ukuthi isilwane vele but usuready for noma yini sengiready noma yini Nkosi yami ake simthinta umnyeni siyimazisa ngalolu daba onzima kangaka Nkosi yami seyidingeka kangaka ingane jike futhi kuphinde kutholakala ukuthi isilwane asithembe ukuthi anginjalo ngalibambi sisesehamba sikana siphinde simzame
Yes, hello. Sawubona bamshani? Ngiyaphila sisinjani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Okay, ngicela ngiphaye isikhashana ngithole indawo e-right. Okay. Cathi ngi-right la ngikhona. Sengikhuluma nobani? Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV. Kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Black Life TV sikhipha izimfihlo. Yebo. Alright, yebo sikumayelana nani la? La e-studio ngihleli nonkosikazi wakho uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ungakwazi umlalela? Alright, akunikeze ifoni. Okay, ngiyabonga. Ngibambe kanje. Okay. Yebo baba njani? Ngiyaphila mawakhe njani? Ngiyaphila. Kunodaba la engifuna ukukutshela lona ebade luyimfihlo yonke leminyaka. Manje sengifuna ukuconfessa manje ngoba senginenkinga engajwayelekile. Ngicela ukuthi ubaba ehlise umoya engathethi kakhulu. Hayi, ubone kuyi-decision engcono le ukuthi i-conference TV. Ya, ngibona kungcono ngoba bengibona ukuthi mhlambe mangaxoxa nawe sisobabili endlini ngeke uzungizwe kahle, kungcono ngikhulume kanje. Ilungile ngilalela. Yeah. Okay baba, yazi since selokhu saba nengane yomfana kunezinto ezenzayo engajwayelekile. So the time ukuzalwa kwayo kwakukuhle sonke sijabula. Nanokuthi sasesinesikhathi eside ingane singayitholi. Uyakwazi lokho. Ukuthi ke manje ingane lesinayo wena isikhathi singivela uhlali nayo nanokuthi ke ivela umuntu onganaka umuntu obuye esebenza unaki. But ingane Iyagula ingane. ya ngasho kanjalo ukuthi iyagula ingane. Right. Ingane inezinto ezenzayo engayitholi kahle ebusuku. Sometimes ikeyenza into engajwayelekile like engathi behleli nje sitting room sibuka TV yathi yona ayifune ukubuka TV iyasuka lapho yathi ayifuna ukulala yashintsha ingane yanobeka amadlebe yashintsha amehlo ngangazi ukuthi ke kwenzakalani nje inezinto futhi zokuthi mangisekhaya nje nayo ithanda ukudlala nje ilali phansi ihohuluze like njengenyoka kodwa nje angazi bekwenziwa yini kodwa manje senginele ngacabanga ukuthi mhlawumbe ingane yini izathu ukuthi yenze lonto le. So baba lento engizoyisho umyeni wami ukuthi inzima kwakumina angazi ukuthi ngayibeka kanjani but kuyangiphoqa ukuthi ngisho ngoba nami isingaphezulu kwamandla ami angisazi ukuthi ngenze njani. The time ingane siyithola ngifuna ukukutshela ukuthi baba ngahamba ngaya kumuntu wesizulu enyangeni. Wahamba enyangeni. Yebo. Ngahamba enyangeni ngawucela ukuthi ingisize ukuthi ngibe nenzalo because bengiphatheke kabi ukuthi umshado wethu awufudumele ingekho ingane ekhaya. Manje ke ngaya ke kulonyanga leyo engangiya. Yeah. Ukuze sithole ingane wahamba wayenyangeni. Yebo. Waya wena enyangeni. Inyanga ngiyilayela umngani wami. Umkhona umngani wami engangimjwayela wangiyalela inyanga. Angithi besithi nawe masihamba siya kodokotela. Yeah. Sihamba sobabili angithi. Yebo. Muso enyangeni usuhamba wena. Angithi ngiyazi ukuthi baba wena inyanga uyithandi wawuzonqaba futhi ngoba vele awuzwani kahle nento ehlanganisa nomuntu ngiyazi ukuthi wawungeke uzuvume. Ngaphandle kwemvume yami kodwa igcineni ingane yethu. Yebo. Wawungeke kodwa baba uzuvume wena.
ukuthi siye enyangeni. Lokho ngangikwazi ukuthi wawungeke. That's why ngathatha isinqumo sami ngedwa ukuthi ngihambe. Ngahamba-ke ngicela ukuchaza ngiqede. Ngahamba-ke ngaye enyangeni mangifika-ke inyanga ngayitshela ukuthi anginabo abantwana emshadweni wami. Inyanga-ke yathi-ke kuze ngizothola abantwana kumele ngilale naye kuqala. Yebo. Hello. Wena walala nenyanga. Yebo mina ngalala nenyanga. Iyayenzela ukuthi ngikhone mina ukuthola abantwana. Angeke ngikhona ukisho manje lana phambi kwabantu. So ingakho ngithi uthe uzokhonfessa wena lapha ngithi. Yebo. Yini ke seyinkinga ukuthi ungitshele inyanga ngithi ukhuluma nami la. Ngithi uyakhonfessa wena. Ake fana baba ngeke uzuyazi inyanga but angeke futhi ngize ngiyidalule la kubalaleli. Ngizokutshela mase sisobabili. Manje mina wami ngithi angixolise ngisenze ngasenza sesiyangixaka manje ingane yebo. Uyangizwa? Ngiyakuzwa ke manje. Yebo ngithi angixolise ngesenze ngasenza manje sesiyangixaka and ingane inyanga ngathi mangifonela ngitshela ukuthi yangikhona into iyangifaka yona ngaphakathi esibelethweni kumina. So leyo nto leyo yavuka. Lengane asingaqhubekile endabeni. Lengane eyami noma eyenyanga. Eyami ingane noma eyenyanga. Chachisa nje lapho before uqhubeke nestory sakho sonke. Angazi baba. Angazi angazi ukuthi ngizothi kanjani ngoba phela iyangifaka yona. Imali yami ingaka kodwa engayiletha kini mina. Ngiyaxolisa mina. Imali yami ingaka sihamba odokotela. Ngiyaxolisa mina. Inyanga engaka sihleli nawe imali ngilonke ispenda kuwena. Ngiyaxolisa angazi ukuthi ngenze kanjani manje baba. Imali yami engaka kulomshado lo esawushada. Ngiyazi ukuthi ke waspenda. Ngicela ukuthi kwakuphoqa yayingekho into engangenza because ngangifuna umntwana nami ngaleso sikhathi. Yathi phela inyanga yona mangilala nayo mase ngihlangene nawe ngizokhona ukuthi ngithole umntwana mina. Mase so mina ngitshela ukuthi into ayingifake yona ngaphakathi into ezokwenza ukuthi the time wena uhlangana nami ngikhona ukuthi connect nayo lento ayingifake yona ukuze sithole umuntu. Angazi ngoba manje ingitshela ukuthi inyoka leyo ngathi inyoka lengane manje angazi ukuthi ngenze njani. Ngoba kwa mina ngiyayisaba ingane ngisho ngihleli nayo endlini ngiyayisaba. Manje angazi ukuthi noma eyakho noma eyayo angazi noma isilwane sakhe engifaka sona ngaphakathi kimi ukuthi sikhulele ngaphakathi kimi angazi. Manje ke inkinga ngifuna ukuthi ngathi kumele sibuyele kuyona iphinde futhi yosilapha ngoba phela nguye wayifakayo manje bengithi mhlawumbe mangihamba nawe uzokusaba ngoba nawe uyindoda. Ngiyaxolisa mnyeni wami ngicela ungixolele. Nami ngangingazi. Ngokuphinda phindiwe kayisikhombisa. Uthatha inyanga uzongithakatha la. Ngiyaxolisa. Iyobe mnyeni wami nami ngangingazi ngangenziwa ubuhlungu benhliziyo ngangingazi ukuthi iyophetha kabuhlungu kangaka. Kahle. Sabona bhuti. Yebo. Inzima le ayidalulayo unkosikazi wakho. Hello.
Ngilalele mama. Ngicela ukubuza ngoba ubuza umbuzo obaluleka ngakuthi-ke na ingane yakho noma eyakhe. Uma kungenzeka ukuthi-ke na akuyona eyakho uzokwenza njani? Mana mama. Uyakwazi kodwa ukulobola umuntu nokushada umuntu ukuthi kuyimali engakanani. Kuyabiza. Nothando-ke nje. Kanti uletha isiqalekiso somuntu ozomosha impilo yakho ozokuthaka. Kwamina kusho ukuthi namhlanje ngisilwane makuthiwa kwangane le yinyoka. Angithi yena bakithi bethi wakho umuzi wakhe ebona ukuthi aniyitholi ingane eseyiworried njengomuntu wesifazane. Ngokungithakaza mama. Wayengathakathi bethi yena uyakha manje uyabona ukuthi lo 5 years lo le ngane akuyona lento acanga ukuthi iyona. Akhona ukuthakatha ukuletha ingane ezizinyoka la ekhaya. But I don't think wayazi and wayiqondile. Mana ngithi sikhuluma ngomuzi wami la ngithi. Ukube wayengangithakathi ubuya kwakhe lapha kuyile isangoma leso. Isangoma Mbumbulu leso sokungithakathi. Ukube wayengangithakathi sasobonisana sihambe sobabili sike sichaze lapha asibathola abantwana kanjena. Ngaso sonke isikhathi lo muntu osenaye lapho usathana besithi uma sihamba siya kodokotela ubehleze na sabahamba odokotela kunalo yini egcineni mase kulunga sekufuneka ahambe yedwa mase yangapha. No, ngiyaku-understand lento eshoyo. Ngiya-understand. So manje is it possible-ke ukuthi nihambe noba u2 enyangeni ngoba phela inkinga isikhona? Angithi uyena onengane nenyanga. Ukuthi nkosana. So Ngiyaphi-ke mina lapha enyangeni. Usuyela ukuthi mhlambe angithi yena ufuna ukuyogana lenyanga anengane nayo. Ushade nami kodwa unengane nenyanga. Ingane yinyoka umthakazi. Usuyela ukuthi makwenzeka ukuthi eyakho kodwa-ke yasigwinywa inyoka-ke nami angiyazi ngiyayichaza ngithini lento but usuwenze ngiyakholwa. Yebo. Ngiyathandaza mina uNkulunkulu wayezonginikeza ingane eyisipho. Kuka ubusuku nemini ngicela lo mntwana ukuthi one day ngogcina ngimtholile umntwana. Yeah. Egcineni yena wenza ukuthakatha kwakhe. Yeah. Umntwana bese ugcina simtholile. Yeah. Akukho okudlula amandla kaNkulunkulu. Qinisile. No, uqinisile lapho. But-ke inkinga isikhona and kufanele kubhekwane nayo. So bengisho nje ukuthi-ke na mhlambe kuzoba right ukuthi-ke ihanjiswe ingane back to le nyanga le. Mawukuthi wafaka something eyinyoka ikwazi ukuthola usizo ingane ngoba phela isuwumuntu and ikhona iyaphila and iyalidinga usizo. Umuntu ohlala nesilwane inyokeni. Ngiyaxolisa ukuthi-ke nuthole kanje. Siyabonga kakhulu ukuthi ukwazile ukubamba i-call yethu. Siyabonga. Azoyifaka. Hayi kunzima. Angazi ukuthi ngithini. Kufanele kukhulume kanje. But at least uphansi phela bese ngesilendela ukuthi athi wow yey at least uphansi uyakulalela vele fanele adinwe. Wenze into angayilindele. And kwanami iyangixaka manje. Yo. Ngisho kuthiwa ngabe uyangibulala vele kube kufanele. Hayi angiboni uzofika lapho. But iphi ingane manje? Ingane ikhona. Isele noba? Isele nonini wayo. Isele nonini? Oh, okay. So I'm sure istep esilandelayo ukuthi nithathe ingane and then indaba yomshado nizobe niyibheke. Into ebalekile leyo ukuthi silungisele inkinga engayenza mina ngoba phela yenziwa yimina. Kodwa futhi kumele benami. Yeah. Okungesa ngoba phela nami ngangenzela thina ngangingazi ukuthi ngifake entweni. Nanokuthi ngiyazi vele ukuthi umuntu ongayithanda inyanga wayengeke ezivuma. Ngiyavuma. Lapho no so desperate.
Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya yaze yanzima kakhulu le, kodwa sithemba ukuthi-ke na bazosithola isixazululo nenyanga ngoba isaphila kungcono ngoba isakhona. Okubalulekile ukuthi ingane right now kube yiyona ethola usizo. Nasi ka-Black Life, odokotela besintu abakhona bazongenelela benze sure ukuthi-ke nale ngane iyalithola usizo. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa futhi u-Easy Bed lapha u-Black 15. Ngithanda kakhulu nguLungsta. Bye bye. It's the Black Life TV.